Lesi isiqephu sesibili. Kuvuleka isicabha sasegumbini lokulala kungena uMacele ephethe isixwembe esincanyana esimhlophe. "Lutho namanje?" kubuza uNdlovu lona ovele ngekhanda phakathi engubeni embhedeni. "Lutho. Yazi okungididayo lana ilokhu ukugula kwami engingakwazi ukuthi okwani, ngoba njalo ekuseni ngiyabuyisa bese ngizizwa nginenhliziyo encane, ngingafune kudla, ngingafune lutho nje." Aphendule ngokunganaki uNdlovu. "Manje wena ubucabanga ukwenze njani?" Ahambe njalo uMacele ayohlala eduze kwaNdlovu ngasenyaweni. "Mhlasimpe fanele ngiye kudokotela futhi. Kungenzeka ukuthi le pregnancy test inamanga." Angaphenduli uNdlovu. "Yazi kade ngicabanga lana, phela sekuphela iminyaka ewu-14 yonke silokhu sizama ingane kodwa lutho." Avuka ahlale uNdlovu ebese ebuka umngakhe. "Nangu nje uSibahle ukhona, mhlasimpe uNkulunkulu ufuna sibe nengane eyodwa." Ashintshe indlela yokulala uMacele. Ngeke. Uyakhumbula ukuthi mina ngathini kuwe?" "Ngani?" "Mina ngathi kuwe ngifuna nje iy'ngane ey'ntathu. uNkulunkulu uma engibusise nje ngey'ngane ey'ntathu futhi ngizoyikhulekela leyo nto leyo ukuthi ngifuna ukuba ney'ngane ey'ntathu nje kuphela. Uyakhumbula ngithi?" Abakazi uNdlovu. Hhayi. Hhayi. Engathi ngiyakhumbula kancane. Noma mhlasimpe ini manje? Kungenzeka ukuthi uNkulunkulu uyasijezisa." "Uyasijezisa? Usijezisa ngani?" "Angithi thina kwakumele silinde kuqala sishade bese siyavakashelana, kodwa thina sahluleka ukuy'bamba seqiwa injabulo salala." "Wadida okuthile uNdlovu?" "Ngesikhathi sishada sasesivele hhayi bo. Yini kwangathi uyayiqala nje lento engiyishoyo? Phela uma ngikhumbula kahle, kwathi emveni kwesigameko sazibana isonto lonke. Sathi uma sibuyelana wena usukhohlwe yonke into. Uma ngithi ngiyakubuza ukuthi kwenzenjani, wawulokhu ushona le nale nale, wathi usuka lapho wasuthi asishade. Phela ngikhumbula kahle yonke into mina. Indala lento okhuluma ngayo futhi nje indala kakhulu. Mina angisayikhumbuli, sengayikhohlwa nje. Kudala kakhulu lokho okushoyo." Kuzwakala umuntu engqongqoza emnyango. "Ngena Sibahle," kumemeza uMacele. Angene uSibahle ahambe njalo ayogona kumawakhe elokhu ecikica amehlo. "Yini ndaba kwenzenjani nana?" uSibahle acamele esifubeni sikamawakhe. "Ngiphuphile futhi ma, leli phupho angazi okwesingaki libuye." Ayihlele uNdlovu lapha embhedeni. "Uphupheni?" Asuke esifubeni sikamawakhe uSibahle ebese ebheka uNdlovu. "Ngiphuphe wena baba, ukude ulokhu usimemeza mina noma ulokhu uthi uyeza. Kodwa ububukeka ukhathele futhi ungekho nje uhlukile, kodwa ulokhu umemeze njalo uthi uyeza. Kuthe kusenjalo ngaphinde ngabona wena baba usidonsa mina noma uthi asihambeni siyocasha le ndoda engasiboni. Okungididayo lana baba ukuthi yini ndaba wena ube mbili ephupheni lami." Ashawa ovalo uNdlovu ezwe efikelwa ukwesaba.